Timphilo tebamfana tishabalele ngenxa yemshayeli lote tincwadzi letifanele tekushayela. Asenathi Nhlabathi loneminyaka lesihlanu, Lungelo Sibisi loneminyaka lesiphohlongo naMpilo Ntumba loneminyaka lemfica. Bangcwatjwe namuhla kantsi-ke bayingcenye yalabo labashona engotini leyenteke evikini lelengcile. Imindeni yabo yente lubito lokuthi umthetho awudlale indzima yawo. Siyacela ukuthi uhulumeni nomthetho awuthathe indawo yawo kubantu abasebenza kanje, ngoba uma kuqhubeka into efana nale okusho ukuthi isizwe sizophela. Bafundzi bashaqekile ngalesigameko. Children nowadays are dying because of transport that are not roadworthy. As kids of Mayflower, our hearts are bleeding. As learners, we wish that an accident of this kind never occur again. We would like to request the Department of Safety and Security and also parents to make sure that we are safe. Hulumende wesifundza ucele batali ukuthi basebenzisane nebemthetho ukuqinisekisa kuphepha kwebantfwana babo. Sindlulisa amazwi okuzwelana nemndeni eye yavelelwa ile nhlekelele embi kangaka. Uma sikhuluma ngale imoto ezithutha abantu emgwaqweni, si Department ye Community Safety Security and License sinama programs, inhlelo ezifanana nabo Overall Friday, inhlelo lezo ezenza ukuthi amaphoyisa abe khona yonke imigwaqo babheke ukuthi abantu banama license. Umshayeli waletekisi kulindzeleke ukuthi afake isicelo sebheyili kule nyanga letako, kantsi ke labafundzi lababili labasele batawungcwatjwa ngemgcibelo.